Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Isidlule nenqaba yabantu isiphihli sengozi yebhasi kanye neloli senzeke ngaseBundu in ePitoli la kushone khona abantu abangu15 kwathi abangu37 balimala kabuhlungu. Imbangela yengozi namanje ayikaziwa. Sikhuluma nje namanje umgwaqo usavaliwe ku M17 ePitoli emva kwale inhlekelele yengozi. Abantu basale bemangele eziguleni zokuxhumana ngaso lesibhicongo sengozi. Ulondeka nithi shanga uthe Nkosi imphefumulo emngaka ngesikhathi esodwa sengathi bengalala ngokukhulu ukuthula. Ustaliyane Qholosho uthe ama-truck azobaqeda abantu. Uhulumeni kuzomele ayifakele izibuko lento. U-Eric Ndosi uthe balale ngokuthula bashonile bese ukululama okusheshayo okwabalimele. Ubuya Ndlela uthe kwaze kwakubi kodwa admin waye abantu abamnyama bafe kakhulu ezingozini. uThembi Mkhize uthe kwaze kwabuhlungu mabaphumule ngokukhulu ukuthula nemndeni iqine sengathi bengashesha balulame nalabo abalimele. Bafethu abantu badlulise amazwi ahlukahlukene enduduzo khona lapha ezinkundleni zokuxhumana. Nathi sithi dudu kwimndeni kanye nezihlobo ethe nathi njengeZwida Media sithi dudu kwimndeni nezihlobo kwabathe badlula emhlabeni abalimele sibafisela ukululama okusheshayo. Mina nje ngitathela YouTube sengiphuma kanje ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi comment section.